Sanibonani guys, igama uNqobile Ntothela Mazubela. E-homecoming ngomhla ka-2 June. uSifiso uphinde wahamba-ke waya koshunqisa impepho phela ukuze athole kubantu bakubo-ke bakokubheka ukuthi ngampela kwenzakalani njengoba kumabheketwana kunjena. Ushilo ukuthi hawu anike ningitshele phela. Ngiyazi kona ukuthi ngamaphupho nifikile kodwa angiyiboni into ebambekayo la. Ngifisa ukwazi ukuthi yini ehambise uZethu la ekhaya emagcekeni akokubheka. Ngisizeni phela ningibonise inhlahlandlela. Ayi nangampela-ke guys, uthe suka lapho emsebenzini. Emsebenzini-ke uthe methi nje engasazelele wabona ifoni yakhe iringa. Methi nhla uZethu wayebamba egijima guys. Wathi awungitshele ngampela umthetho wakho ungenzani? Ebuza kuZethu. Wathi uZethu sawubona myeni wami. Wathi ungangibizi ngisho nanokungibiza ngalelo gama yini ucathi kuyadlalwa yini la? Ngampela uhambelani? Ulaphi? uZethu wathi myeni wami uMaNkwanyana bezama ukungibulala. Wathi Zethu ngicela ubuye ekhaya uyeke yonke lento oyishoyo. Wathi ngiqinisile ungifakele i-drug laphaya esiphuzweni sami. Hayi uSifiso guys wangafuni ukuthi aphike, wangafuni umuthi uyavuma. Wathi nje uZethu akabuye endlini. Wathi uyangikholwa yini? Uyangazi Sifiso ukuthi angisisona isidakwa. Ngeke ukuthi ngamane ngiphuza utshwala ngize ngiquleke. Kanti-ke nodokotela-ke uke wabona laphaya ama-results esho ukuthi-ke kune-drug elifakiwe laphaya edrinkini yami. I-blood test iphumile ama-results asho njalo. uSifiso guys uthe sathi uyazama ukuyicabangisisa kahle lento le esho uZethu. uZethu waphikelela-ke kuthini-ke uSifiso kumele amkholwe. Wathi uSifiso njengoba wena usebenza lapha eklinikhi, kushuthi wonke umuntu ofika laphaya ogulayo usuke eguliswa uMaNkwanyana. Wathi hhayi wonke umuntu osuke efika lapha eklinikhi usuke eguliswa uMaNkwanyana, kodwa ukhumbule mina naye sibanga indoda, yingakho-ke mina engigulisile. Laba abanye akabangilutho nabo. uSifiso guys uthe sathi nje ethi Zethu ubuye ekhaya walicima ucingo uZethu, ngoba phela uZethu uyabona ukuthi hayi uSifiso akayizwa lento le ayishoyo. Guys kufikile-ke isikhathi sokuthi kulalwe, walala uSifiso. Angithi ekuseni phela uqale wacela empephweni ukuthi-ke akathole into ebambekayo ngoba hhayi impela okwamanje akazi ukuthi ahlanganise inani. Guys uSifiso waphupha yonke into bungaze ufunge ukuthi wayekhona kwi-bridal shower. Wamphupha kahle uMaNkwanyana ethela something kwidrinki-ke kaZethu. Waze wamphupha ngisho ngesikhathi-ke uMaNkwanyana amnikeza uZethu idrink ayiphuza uZethu. Waze waphupha ngisho uZethu equleka guys. Lapho uMaNkwanyana ulele uhonqa obudala ubuthongo la eceleni kombhede naye uyiphuphela iy'nyoni zakhe. Guys uthe mevuka uSifiso hayi wazama ukuyetshisa lento ayibonile. Wamane wahlala ngesinqa. uMaNkwanyana waphenduka wasondela kakhulu kuSifiso wambamba ngqi etshela ukuthi phela hhayi like yonke into isahamba kahle, kanti seligcwele ulwandle la eduze kombhede wakhe. uSifiso unyanye usenyanyiswa nawe ukuthi-ke umkhohlisile uMaNkwanyana. Wakhala wachiphiza iy'nyembezi ey'ngekho, iy'nyembezi zengwenya ethi yena akenzanga lutho, ebazi kahle ukuthi khona into ayenzile. Guys isisukile-ke uZethu-ke manje sekukhona isiqiniseko sokuthi ngampela uMaNkwanyana wayefaka idrinki. uSifiso uyibonele ngawakhe amehlo, akadingi nanokuthi atshelwe omunye umuntu manje. Sekuyikona-ke manje ukuthi uMaNkwanyana-ke avume, ebese-ke uSifiso yadicide ukuthi umnikeza siphi isijezo. Guys akupheli-ke lapho eklinikhi-ke okuhambeni bathe bengena nje uShobane benesithandwa sakhe esisha uNesithando bafica kumabheketwana guys. Iy'tulo ibheke phansi phezulu, amafayili aphansi on the floor, kubheke phansi phezulu. Hhayi babiza i-security babuze ukuthi kwenzenjani, lethi ne-security alazi liphume lahamba kanye nabo. Babuza nanokuthi-ke hayi bo ake khona umuntu obhala i-report, kwathiwa cha akukho report. Base babuza i-security ukuthi-ke wena ubona ngalutho ngampela nje. I-security lethi nina nihambe senivalile kodwa la nikhile. Bathe sikhile. Hhayi ngaba khona umuntu ozoqhamuka nesixazululo ukuthi ngampela ubani ongene wagqekeza la eklinikhi wangantshontsha lutho wamane nje wahliphiza kuphela. Fikile-ke noMatron wabamba ongenzansi wabona ukuthi hhayi cha impela kukhona impela indoda ediniwe ethukuthele eganweni wabo efuna impela ukuthi ijezise labantu abasebenza la okuhambeni iklinikhi. The sebehambile-ke abanye onesi wabiza indodana yakhe-ke le phela eyi-head of doctors uShobane. Wamtshela wathi mntanami yabona lento esiyiqalile iyingozi.
Yabona njengoba uthi ufuna ukushintsha ama-suppliers, kunamadoda angajabulile neze. Wathi uShobane lalela, lokho ngizokwenza kumnyama kubovu. Wathi yabo amadoda afana njengoShwabi, hawu mani wanyathela kutholakale kanjalo. Wathi uShwabi. Wathi ehhe. Wathi uhlanganaphi uShwabi nama-suppliers e-medication ase-Okhambeni Clinic. Wathi kube uyazi-ke uyena ungqondongqondo-ke usaplayi omkhulu loyo. Kuphela ubhace ngama-suppliers akafuni ukubonakala ukuthi uyena oqhuba le nqola le phambili. Hayibo! Wathuka-ke guys phela ngoba phela uShobane uyamazi uShwabi ukuthi uyidayisela utshwala lapha ethaveni. Manje amaphilisini-ke aseklinikhi uhlanganaphi? Yo guys, yeyi ngoba e-South Africa ubukhoshosho buningi. Akupheli-ke lapho. Hambile-ke guys uShobane waqonda ngqo kuShwabi eyomtshela phela ukuthi lalela la, sengiyazi ukuthi wena unesandla ekutheni kufike lapha abantu esibhedlela bezocekela phansi. Uthi ngampela hhayi kulungile-ke. Wathi ngampela wena ucabanga ukuthi uzophelelaphi? Okusalayo ama-suppliers ngizowathatha amasha, angeke ngisaqhubeka ngisebenzise lama-suppliers amadala. Wathi kulungile phela. Wathi manje uzoloku ukuthi kulungile kuphela, uzoloku ukuthi kulungile kuphela, awuphika awuvumi, yini inkinga yakho? Wathi angithi wena usukhulumile nje wathi imina owenze leya nto leya. Kulungile-ke, imina-ke kulungile-ke. Hayibo guys, sesuka lapho wathi mfana, ngisacela-ke manje wazi ukuthi le mpo osuyiqalile yabo lo mlilo osubasile kumele ukwazi ukuthi uwukhwezele. Wabuza guys uShobane ukuthi uyangisabisa yini. Wathi no, wena osabise mina kuqala. Angithi nawe ushilo ukuthi ngiphinde ngiqhubeke ngithi ngiyocekela lapha eklinikhi ngizokhomba umuzi onotshwala. Ya, bengifuna wazi-ke mntanami ukuthi impela umlilo uma ukuthi uyawubasa kumele ukwazi nokuwukhwezela. Okusho khona guys ukuthi ngampela-ke uMetroni ubeshaya khona impela, uyibeyihlebe esikhonkosini. Umuntu ocekelele leya klinikhi nguyena uShwabi futhi akanalo ngisho uvalo, uyimisele ngokumqumba phansi uShobane. Usho kahle wathi yabona wena Shobane ufike lapha ethaveni yami, upetula umlomo, wome egweqe umlomo wakho ulambile ungenamsebenzi. Akunikeza umsebenzi. Manje usuwenze njani? Ufuna uphuca mina iqathe emlonyeni? Hhayi mfana, iqale kodwa uzoyimela. Uyiqale futhi uyimele. Guys, akupheli-ke lapho. Le koDlengwane nakhona banensambatheka yenkinga entsha sha. Shuthi-ke guys babakazi ethu, kuthe sekufika-ke labantanyana abancane abadlala ibhola, sebebuye ukodlala ibhola-ke laba abathwenwa ungaraji. Hhayi kwazi isikhathi sokuthi-ke bakhumule-ke iy'kibha-ke ukuze phela befake iy'kibha zabo zangempela, hhayi lezi zasebholeni. Ayi guys, ubabakazi ethu-ke uthi methi nhla, hayibo, wabona umkhango-ke. Umkhango anawo naye njengobaba kaNgaraji, noNgaraji lowo mkhango unawo. Kanti futhi-ke nabo bawuthole kumkhulu-ke wakho uNgaraji ozala yena-ke ubabakazi ethu. Ubuzile-ke uSiphamandla ukuthi mntanami konje wena wakaba Isibongo. Umane washo igama nje elihluke kabi wathi yena nje Buthelezi. Wase wathi ubaba wakho yena wathi akamazi ubaba wakhe. Okumane wabeke nje kwacaca bha ukuthi hayi cha, shuthi kahle kahle ubaba wale ngane le uNgaraji. Sesehambile kumntwana. Hhayi lo baba lo wahlupheka emoyeni yile ndaba, waze wagcina esetshela umama wekhaya kumakazi ethu ukuthi hayibo uyazi loya mntwana kaphindile, hhayi kunomkhango ofana nse nokaNgaraji. Kanti lo mkhango nawe uNgaraji wawuthola kumina, kanti nami ngiyawazi kahle loya mkhango. OwakoDlengwane loya mkhango, umkhango kababa lo. Hayibo guys, omane wahleka umakazi ethu wathi hayibo baningi kabi abantu abanalo mkhango, ukuthi nje abakaze bona bakukhumulele wababona ukuthi hayi banalo mkhango. Kodwa still babakazi ethu wangahlalisiseka kahle neze emoyeni ngenxa yalo mkhango ngoba uyawazi yena ukuthi ubhilonga koDlengwane. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Mina guys, igama unqobile Ntothela Mazwibela, e-homecoming ngomhla ka-2 June. Usifisa uphinde wahamba-ke waya koshunqisa impepho phela ukuze athole kubantu bakubo-ke bakokubheka ukuthi